Ngiyathemba ukuthi bese niyibukileke i-episode edlule njengoba senivula lena nje. Uma ukuthi beningakayibuki ciphazani la phezulu uzovela into ethi ibhanya bese niyaciphaza bese niyayibuka. Senilindeke. Asike siqhubeke ke thina. So okubalekile okwenzakalile ku-episode 1 uShepard ube uneyinkinga nentombi yakhe. My short guy. Kunjani mabhebeza? Ngiyaphila. Ngithi manje uzofika ngesikhatsini la. Ngithi ngizofonela kanjani baby? Ugogo kaBoy uthe ufuna ukukhuluma nami. Ugogo kaBoy. Lethi izoqala ukunyanyisa ke manje ugogo kaBoy ukunuka ngithi phela wena befanele uze la manje ungitshela indaba kagogo kaBoy. Nabe ngizoshiya uBoy uze la kumina manje. Ngithi nje uthanda imlilo ugogo kaBoy ngoba usemsebenzini uphuma late sozomela ngilale la kaBoy. Angizwa kahle indaba lo gogo kaBoy noBoy angizwa kahle indaba yabo bonke. And okwesibili okwenzakalile. Awu. Ntombi kasekenza le sex. Okay, so Boloza please kahle i-sex boy izokuqala ne? Mtho konje nantombazana uzele mina la uzosebenza. No Boloza kahle mina ngenza umsebenzi wami as ukuthi ngi-interview umsebenzi wami lo so uyabona sisukube ngiyawazi ukwenza izinto ngabe ngibuyisela isikhathi emuva ngiye kulolu suku babakho noma wakhe abakwenza ngalo ngifike nginikeze ubaba wakhe i-condom sipreventele mess ewena. Okay usakhuluma nje ngama-condom uyi-protectile nje wena-ke yourself. Ozana sondela la ngitshengisa. Hayibo. Kanti umuntu ufona nini manje? Yabona nje. Hawu hey. Usuphatha lo skethemba futhi. Iphi iPhone yakho? Hayi shuthi abafana umfana wafika wangikhomba ngesibhamu bayithatha. Hey nini shuthi ngangihleli lapha ngilinde usiNembali wasebe umfana wafika ke. Hey wasanyakaza bamemezi nginikeze phone Wayithatha. Hey kwazoka buhlungu ke. Hey unamanga lo. Ifona akayilahlanga lo. Akaphucwa ngabafana ifoni. Lo ifoni wayinikeza intombi. Uyazwana? Wayinikeza intombi ngikhuluma nje wasuspend emsebenzini. Ngenxa yakho lo mthendevu le. Oh baby, usiyahamba njalo usethanda kancane nje. Inkinga ngizoba late emsebenzini. Bangixosha ngoba late kawuthani kuhlala nje. Uyazi ukuthi futhi angiphathi ke meke ngizothuka ukuthi uyamfonela. Uvela sangani? Hello. How? Okay. Yabona noma ngabe kuthiwa mfethu izinto ziyafana yes ubafu bamdlisile awurikhiwe impela urikhiwe fully wrecked. Hey hayi izinto ezenzeka umuntu angazazi la ngaphandle manje uzophatha okweyiphalishi lo. Hayi hello. Hello? Yeah.
Ungilanda manje. Yazi. Ubaba kaBoy. Uyaphisa kade sibona iziqephu zamantombazane efoni yakhe kade zaveza qabana wangixoxa sengilanda manje. Awusho sima ubaba kaBoy uyachitha kahle kahle ubaba kaBoy uchithela bani? No, into engisho ubaba kaBoy unentombi, sacela uzongilanda manje. Unentombi ubaba kaBoy uchithela bani ngoba phela wena awusathandani nobaba kaBoy. Kwenzakalani kahle kahle la? Uzongilanda noma ngizama ukuzongilanda. Okay, ngizokulanda. Okay, yes, please bandla ngicela ufike ugezile, uclean, umuhle. Angifuni baba brother ukuthi ngidala ngiselande. Kanti kahle yini inkinga yona baba boy noma yazi ngabe nanti ngizokunyanyisa nje kwayona le. Ngiyeza man. Right buff. Hey, right man, hlangana man. Noma bekuthiwa udlisiwe lo. Khulileka sana sama ayikho. No, why? Mfana wami, igama lakho Shepard, kodwa ungambiza ngobaba uyezwa? Usebenza khona umuntu. Umuntu akasebenzi mfana wami, kodwa phela saqalaza yabo. Kuyaqalazwa phela amatoko bese uyasebenzayo. Mina ngimbize umuntu ngoba bengakusebenza. Awu. Kobe ngizokala na. No, msinati. Uwena lo ngishela mangane yami. Hayi mina Amshaya mnabisa. Hayi razo msa. Uba usiqwayi, kodwa usiqwayi. Usiqwayi. Hayi mina phethi mina ngishayela uUber. Mina ngishayela uUber mina mabra. Iphi pho le uP? Nansi phethi. Uba yakho le qala ngiqeda ku-unlock la manje. Shitho na razo yabona mina yabo ngiqhamuke nje mina bengidlulela nje futhi sisaba wathi ngiphathise manje. Kwenzani uyachama? Ukuthi nebona. Where's ma? Uyebheka ngalana wena manje. Usiphethe isikigi, ukhetha ushiya mina wakhetha mayichamela. Mfana ungalingi uvume ukubiza lo mayichamela lo lopholo ngobaba sezwana. Yeah. Yakho basizile. Awu, futhi ngena lapha lapha. Awu isikoko. Ela lo. Hayi. Sma. Kodwa na usuchamelani-ke manje. Yazi sma. Wangijaji sma. Ngakho. Ngazi sihlangana naphi nalokho. Ngibukani manje. Hayi. Ikhona ke la engicupha khona. Ngilale la. Ya ngiyabona ne. Ngiyabona. Ngihamba ukuthi songichama ne. Manje ngifuna i-toilet. Wow, ufuna toilet? Yeah. Yabona ke uzophuma la. Yeah. Bese uthi. Yeah. Bese uthi. Yeah. Bese uthatha left. Okay. Awu, into yami uzodla. Awu, into yami uzodla. Ubani lona? Hayibo, ungakho ngathi ukhokhe lento la. Kwenzakalani? Yela. Ha? Hayi bobe kwenzakala. Kwenzakalani la wento? Hey, thula. Kamphakanyana. Uphofasele. Ukhona ngale toilet ngala e-toilet ngale.
Kodwa ku-obvious ukuthi mina ifunwa yilungu. Ufuna ukwenzani? Ngifuna ukuspray. Hayibo. Baby ngingasicela mina. Ukuthi ngiyacela baby. Uvela unikele arape wena. Angaze kufika zo-rape mina. Angeke bhodla ziyazizwa nje ukuthi uthini. Ngiyazi lento ayizwakali kahle. Ulalela sisi. Mina anginayo indawo la kungena khona mina ngiyakhipha kuphela. And wena uze la uzongipha vele. Hayi nje mina ngivumi nje. Hayi angivumi nje mina. Wena nje wena uzophisana ngami la. Wena uphisana ngami. Cha, babe. Ngiyizwa lento engiyishilayo izwakali kahle. Asimiyeka ikhethele ukuthi qala ngoba. Okay? Okay. Sindiwani nobangana. Wena. Why ukhetha mina Nkosi yami, why ukhetha mina? Ngifuna wena manje. Why uyangifuna? Wena ufuna khetha mina. Futhi. Kanti hlala banda. Ngifuna umuntu ozongikhombisa ukuthi le TV iqaqwa kanjani. Ufuna TV kanti? Ube usho ukuthi ufuna TV, yazi? Ufuna TV. Bekuthi ufuna ukusirape. Yo, Usho ukuthi uhlala siphalaphala sentokazi esihla kanje sengafanele ngithethe ukurape wena. Uyazwa ke baby, uyazi? Ubezirape wena, ubezirape hayi mina. Ubani wazi uqaqa TV? Uyabona uqaqa TV? Ya mase ungiqaqela isandla njengethi uqaqa kanjani TV. Check. Yo. Winji. Hayi winji bhodla. Winji sikusikhwama sakho. Hey. Hey, samana hamba. Hey bafu. Hey kama kanjani? Hey, right ba. Utheke imali mali nje wena. Vele imali nayo bafu. Pho uyithatha apha ukuthenga usi nembali TV. Bafu, mina ngithenga TV. Bafu ubhalile nje lapha ku Facebook ukuthi thank you baby for iTV entsha. Hayi angazi ngithenga TV mina. Hayi bafu ngosudlala. Bafu, iTV ayikho nje la. Uthathe le TV wayinika yena usinembali. Kungena umuntu la bafu umhleli naye usinembali bafu wasikhumba ngesibhamu bafu. Bathatha TV. Kungena umuntu. Bafu, ngene indoda nje emnyama. Hayi. TV. Yabona into engicabangayo, ngathi bekuyena nomjendevu wakhe ehlangene naso isigebengu nesancinzana naso sakhe. Bona abafike bakhomba la banthathela iTV. So, ngoma ngicela ukuthi bafu sinembali uyangithithela. Uthithela kokunuka la bantu isigebengu lamjendevu lana ma. Bathatha iTV yale ekhaba hambile. Bebehlangene kanje. Sinembali ungithithela kanjani kodwa? Ngimthanda kangaka. Yazi bafu yangicaka le into yakho man. Sevele obalantu elibalulekile. Hi guys, thank you for watching. Please subscribe, like and comment. So uzokwazi ukubona ukuthi kwenzakalani ku-episode elandelayo mayelana nokuthi kwenzakaleni ku-TV. Yazi bafu yangicaka le into yakho man. Sevele obalantu elibalulekile. Ngomqubuzo nenze manje. Ukuthi bafu Wabheka amazwi akho uma ukhuluma nami. Lungile. Kodwa nje lento iyaqaka bafu. Ngibheka amazwi akho. Wabhekile. Obheka nawe bafu. Bafu, hey. Bafu. Bheka malanga. Bafu, hey. Bafu,